Ngichazile ngithi umamazala akanankinga, umoya osemva kwakhe. Umamazala akanankinga, usibani sakhe akanankinga, umoya osemva. Wena vumelana namakhefu ukuze ube on the side of God, bese ubhekana nomoya. Engiyawuphuza namhlanje, siyawuphuza namhlanje, siyawuphuza namhlanje. I come against every force, every spirit, everything that comes from the pit of hell. It will bow today. It will bow today. It will bow today. In the name of I love the word. Alifungwanga yenu. Banicabana cabana na. Yebo. Man, anini ngijova. That's God. There is what we call cheap grace and costly grace. The Latter Days Church has been given cheap grace, right? Cheap grace is the preaching of forgiveness without repentance. So ukuthi ungakaxolisi uNkulunkulu ukuxolele, hlala ungakaxolisi as long as usesontweni, kodwa ungakayivumi futhi ungakazivumi izono zakho. So sihamba nabantu abahlele esontweni isikhathi eside, ababona abantwana bakaNkulunkulu, abantu abavakashile. Minister Mabuza, kodwa bavakashe base baya-overstaya. Abekho laba. Lo muntu uhamba nento enamandla, kodwa yena akanamandla, yena akekho emandleni, yena akathintwa isandla. It is forgiveness without repentance. Ungakaphenduki ukulandela uprofethi, uyahlala. Ungakaphenduki ukuhlala esontweni, uyadlala. Ungakaphenduki ukufaka i-prayer shawl, uyadlala. Ungakaphenduki ungafaki iduku ekhanda, if ungakaphenduki seka lendaba iqala lapho. Siyaphenduka baba, ya, kuyaphenduka in the name of Baptism without transformation. That's cheap grace. Baptism without transformation. Sihamba nabantu, consensus bathinta ngomlilo every day. Funa uba recharge nga power bank every day. Funa ubathinte ukuze uvuke lento. Funa ukhulume ukuze uvuke lento. Funa uhlabele ukuze uvuke lento. Why? They had baptism without transformation. So manje ba-anoint abantu bangaka-announce. The problem is we have people who are anointed, but they were not announced in a higher altar. Yebo, bathiwa nayi indodana yomuntu, lithi naye ezayo, lithi neyinkabule neyimbadada zayo angeke ngikhona ukuyithinta, lithi nali ibundlu likaJehova. They announced Christ before baptism. Nina nikamenyezelwa, ayika-announcwa lento mamjiyane. Sesihamba nabantu abanobuso bamakholwa kodwa banenhliziyo yomphakathi. Sihamba nabantu abanobuso nesimo somuntu okholwayo, kodwa lingaphakathi libolile, inhliziyo igaye ibozi. But I stand against the spirit by the power vested in me. I stand against the spirit in the name of Cheap grace, baptism without transformation, communion without self-examination. Uyahlanganyela. Uyahlanganyela. No self-examination. Lezi zishumayelayo alisesona isibuko empilweni zabantu. There is no self-introspection, self-examination. Sinabantu nje basesontweni, kodwa noma sishumayela lo muntu, njengoba ashilo anti, lo muntu uye athi akulona lami, elakasibani. Ayisekho i-self examination. Kudala noma kushumayela umuntu bekayihlola yena. Bengakabuki umakhelwane, akabuzi umakhelwane ukuthi uyezwa na. Bengazibuza yena salalela kushunyayelwa ukuthi ngabe uyezwa na. Ngoba abanye bethu siyahamba, awukhona ukuyiquestiona wena ukuthi why am I in this building and why while I'm in this building kushunyayelwe lento eshunyayelwayo. It's because nangifuna uyibuze we self examination. Ungahlolwa abavangeli, ungahlolwa abantu abendlula ngendlela, ungahlolwa abantu ohlala nabo endlini. You self examine yourself. Uyendlini baba, devote yourself in the word, then check yourself, fix yourself, then uzimikise kuJehova, kube nguye okusizayo, kube nguye wenza njani. Salvation without submission to Christ, that is cheap grace. Salvation without submission to. Sinabantu abathanda busonto, isonto, bayasonta, abakhonzi. No, manje masihlabelela ngendumiso la, I'm telling you, akekho bancane abaphakamayo, kodwa bangathi empini sothini, bangasukuma bonke la ngaphakathi, masinge nawe Jesu empini sothini. Do you know why? It's because you were preached by people who told you about salvation without submission to Christ. Worship is a form of submission to Christ. If wena ingoma ehlabelayo ingoma yokulwa, hayi ingoma yokuphakamisa ubaba, it means you don't have an understanding ukuthi you are not just a servant, you are a son. Servants speak from outside, sons speak from within. Amadodana amazi ubaba, nobaba uyawazi amadodana. So now don't just receive salvation and not submit to Christ. Ngabo lithi abantu, ngiyaqalisa ukukhuluma ngesingisi esijulile, bafeba phambi kwethu elokishini, bese bafika esontweni baphakamisa izandla ngoba besaba uprofethi, abesaba uJehova. Umuntu bamabuza into ayesaba kakhulu imoto yomfundisi, akaze abhaqe nge-Apollo ngoba ubona imoto yomfundisi. Question ithi, wayekuphi uprofethi? Umfazi kaPotifa afuna uJoseph, wayekuphi umfundisi? Umfazi kaPotifa anyonyobela uJosefa, lithi iBhayibheli uJosefa athi, "Cha mama, ungasala nejazi kodwa hayi bunine bami." Baphi bazalwane abazothi, "Jehova, akekho umfundisi, abekho abazalwane, kodwa uyangibona ubaba, uyangibuka ubaba, izulu lisibhekile"? Nkosi, izulu lisibhekile. Sesasaba abazalwane because we know salvation, cheap grace without submission to Christ. Bafundisi sibathemba, sibathande kwendlula uJehova. Namhlanje nje sazovulela nama gifts la, abanye bawuvula nawo, beza nawo prophet njengomnikelo, abanye bazoletha ama envelopes namhlanje, Constance. Kodwa umnikelo lo bawuthanda abantu, kodwa umnikelo bangawuthandi lo ufuna uJehova ethi, "Nikelani imizimba yenu ibe iminikelo omuhle, nikelani imizimba yenu kube umnikelo phelele, nikelani umzimba wenu ube umnikelo olungile." Walifunda ulindo Sunday, wathi, "Nikelani imizimba yenu ibe iminikelo phelele." Siyakhona ukukhipha imali, kodwa sikhona ukumnikeza lokho akufunayo. Imali yakho ihamba phambili, wasala wena emuva. UJehova kayireceive imali ngoba ufuna wena. Ehlanga ehle kulo mhlaba for imali, wehlela wena. Isiliva negolide liyosala kulo mhlaba, amagugu alelizwe ayohlala, ingasale nasemathuneni. Konke lokho okubangayo kuyosala ngapha. Kwesinye ukuthi umzimba wakho uyaphi? Kuyathiwa umphefumulo uyabizwa, sabela, ngabe wena uyaphi? Abafundisi sibathengela yonke into, bafundisi sibenzela yonke into, kodwa uJehova uthe nje, "Nikelani imizimba yenu ibe iminikelo ephelele, elungile, ehlanzekile." Ngathi ngabe ngiyakubuza ukuthi ngabe umzimba wakho ulithempeli likaJehova na? Ayi, bekhona abantu. Ngathi ngangiyakubuza ukuthi ngabe umzimba wakho ulithembe, ngoba abanye bethu bayindunduma idlala amazinyane, abanye bethu bayindunduma edlala amazinyane. Simile nje, Constance, kodwa siyindunduma edlala amazinyane. Dlala ngathi elokishini, sigajwa ngayo yonke imithi ekhona, sigezwa ngayo yonke inyanga ekhona, senza yonke imisebenzi eyenziwayo ngisho nasemakhayeni ethu, sifaka nayo yonke ihlobo yenyanga. Emva kwalokho bese uphuma la ufake isikipa sesonto esithi mina I'm daughter of Elohim, kodwa ngayizona bekunenyanga ebeyingena ibhodla lapha. Bathi baze bakhonza nabantu, babambe mababa, babamba izinto zasemhlabeni, bese babamba izinto zasezulwini. Ngako noma singanithinta kanganani, nibe right. Noma singanishumela kanganani, nibe right. Noma singanithandazela kanganani, nibe right. Noma singaniprofetha kanganani, nibe right. Inkinga isekuthenina azikalahli. We have salvation without submission to Christ. Cheap grace comforts people without converting them. People are going to church to be comfortable these days. Bafuna indawo ye-comfort. Wake walwa omunye, alwela nasitulo engasithengelwa abazalwane. Mina angesabi ukuhlala esitulweni seplastic, ngoba nani ngiyangibona noma ngingena esontweni ngisuke ngingafuni ukuhlala, ngifuna ukusebenza. So isitulo seplastic sizongenza ukuthi ngisheshe lokusukuma. So isofa ayithengwanga yini, yathengwa yini? Ngoba nifuna ukuthi umfundisi wena ahlale emasofeni amakhulu. Mina noma ngiyangibekela ibhentshi, ibhawusitulo, anginandaba, ngoba okumqoka kusi-comfort yami yasemhlabeni. Okumqoka ukuthi nenze sure ukuthi lento engikunikeza yona yile nto ubaba akhulume ngayo. As long as my message right, mina ngendaba ukuthi ngihlele esitulweni esikhulu esinjani njani, ungakunaki lokho, kwenzele nje ukuthi kube kuhle phela, ngoba nako Happy Father's Day. Kanti kwethu mina ngifuna ingilozi yasezulwini ihlanze inhliziyo yakho, ubaba ihlanze inhliziyo yakho, uJehova ihlanze inhliziyo. Ungakabi converted, umsebenzi wami umdlalo. Number two, costly grace does this. Costly grace, abantu abayibalekelayo, costly grace confronts sin. Umusa ocostly uconfront isono. Uphenduka nini? Siyakuzwa uyayifuna imoto, kodwa uphenduka nini? Siyazi ufuna umsebenzi, uphenduka nini? Siyazi ufuna umshado, uphenduka nini? Hlukana nini nezono zakho? Uhlukanisa nini? That's costly grace. Ile grace yenza abazalwane bahambe esontweni. Ile nshumayelo yenza abazalwane bahambe esontweni. Why? Because it confronts sin. Number two, it demands repentance. Asikunqengi ukuthi uphenduke, sithi kwamele ukuthi uphenduke. Ukubeka itende indlela ethiwa ukuncenga, kodwa ukushumayela kwethu siyayidemanda i-repentance. Ngeke ubizwe nge-son of Elohim ungakaphenduki. Costly grace demands repentance. Lithi umpostoli Paul ngosuku lePentecost, after sekwenzeke konke, lithi washumayela kwaphenduka 3000 yamadoda. They were demanding repentance, not money, Constance, but repentance. Not silhouette, not a suit, not sambatho sangaphandle, repentance, ngoba uNkulunkulu uthi kwamele siphenduke. Ngeke singene ekhaya siyaphenduka. That's costly grace. Masilethi costly grace, bamhleko bathula bonke esontweni, benze so, because bayasesikhuluma ngokuthi kumele uphenduke manje. Akekho umzalwane obamba amagqubu, akekho umzalwane onamankunku, akekho umzalwane onomona, akekho umzalwane osabuswa inyama. Umzalwane ngomzalwane kumele anze njani? Aphenduke. And now when sikhuluma costly grace, mambonane, costly grace produces a life that increasingly resembles Christ. Thina kunento efuna siyibheke kuwe, sithi masiyibona sithi usindisiwe. Why? Ngoba ufana noKristu. You resemble Christ, increasingly resemble Christ. It may not happen the first year, but the more uhamba noKristu, ufuna ufane. Your biggest issue is sihamba nabazalwane abafana nabanye abazalwane abangafani noKristu. Simetha istandard sabazalwane, simetha istandard sabafundisi, which is good but not good enough. It's a good decision but not a wise decision. Vele uzofana nobabakhe enkosini, kodwa funa ubheke ukuthi ubabakhe enkosini uyaziwa yini enkosini. If ubabakhe enkosini angaziwa enkosini, usenkingeni, ngoba funa aziwe uNkulunkulu. Athi uMpostoli Paul, "Follow me as I follow Christ." That's what you know. The cross did not come to present Christ in a cheap way. Did not come cheaply to Christ. The cross made sure that nakahamba uKristu ushiya ama disciples ngemuva. Niyangizwa mos? Ngeke lento yevangeli besithi kulandela uKristu kumalula as long nje unesudu ngene esontweni. You understand? As long as unani unesudu ngene esontweni, sesiyakusebenzela sesontweni. Khona nje omunye engimnothisa kulamalanga ungidelele kwenye indawo, ngambuka nje ngathula, ngathi uyangidelela lo, uyangidelela ngoba wazile ukuthi ngiyeza, bengawenzi, bengamela awenze lamanyala awenzile ngoba uyazi ukuthi mina ngenze njani. Ngiye angithi uyangazi, bawazi ukuthi ubaba uyeza, kunendlela oyiphatha ngayo, ngoba phela ubaba angakafiki sibona abantu abakhe. So if umntwana walakhaya aziphatha ngendlela engekho right, yengane zakwethu, kahleni nini noma ngashumayela ivangeli elinamandla kanje, ntshumayela yami izishise, kodwa bathi, "Hayi mos, abantu abakhe." So ngimelusile bala kubo 4, belusile nje laba bedelela la, bazi kahle ukuthi bahamba nami, kodwa bedelela, kodwa bayadelela labantu laba, kuze umuntu ongakholwa abuze ukuthi ubani lo. Akabuzi ngoba lo muntu uveze indlela yokukholwa, ukuze ngoba uyayibuza ukuthi, "Hawu, wakusondelela kangaka, uyakwazi na? Weza kuwe, uyakwazi na?" Ibuhlungu into yokuthi, ingane zakwethu, indlela esiveza ngayo isonto siyayisebenzela namanje, ngifastile, siyayisebenzela lento, yafelwa lento le, ukuthi wena kwafika umuntu angakashaywa kuwena, useyakashaywa. Ungacabanga ukuthi ivangeli lafika nje buthebelele. Kunabantu abafa, bahengwa, bashiswa ukuze ivangeli lifike la. Siyayisebenzela lento. Azathi umpostoli Paul, "Ngiyithwele kanzima ukuze ngishumayele le vangeli." Uthi akunandaba that I may die, but Christ should be known. If only Christ lives while ngifa, it is okay. Beyizokuthi lento ngiyifuna ile, engenza ukuthi siyayisebenzela lento. Angifuni bese ngidlala ngayo lapho la umemeza uthi, "Fire!" Yabona, fire ukuthi unendlala, ngoba le ndlela nizirepresenta ngayo laphola, niveze ibhono ngaphandle, nifaka ama crop top, nifaka igebhe, nifaka, kuyabanda manje, waveza isisu sakhe esimnyama esinamakwere esigazukile. Inkinga yakho ukuthi awu understand ukuthi you represent Christ. Your body is a temple of the living God. Ngeke ukuthi urepresenta Christ ubhemane nehabi yonke lephola, ubhemane nechufa yonke lephola. When you resemble Christ, ufuna uvele njengomntana kaNkulu. Let's bring something. Ngikhuluma nama disciples namhlanje ngoba ngazi ngiphinde nginibone nini. Ngoba senginibonile ukuthi niyangidakha, niyangibalekela. Namhlanje ngenhlanhla kuphekiwe. Kanti sizopheka nini? Luke 9 verse number 23, mangenyawo zapha. Luke 9 verse number 23, isikhathi sami sesiphelile, Nkosi yami. Luke 9 verse number 23, ima. Oh yeah, Nzwakhe. All right. Luke 9 verse number 23, Galatians 2 verse number 20. Romans 6 verse number 6. John 12 verse number 24. Luke 9 verse number 23. Galatians 2 verse number 20. Romans 6 verse number 6 to 11. John 12 verse number 24. Ungangitshela ukuthi awukangizwa, ngoba ingoma yamapiano ebehlatshelwa umphura wawubamba ivesi lakhona. Kwamele ungizwe manje. I'm too slow. That's good now. So Luke 9 verse number 23, funda. Wayesethi kubo bonke, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele. Inkinga yakho wena solo uphethe konke. Umthwalo singawulahli. Solo uphethe nokumina. You still have pride in you. Solo kuse. You see, the more you are used by God, the more humble you become because you understand that the grace that you have, the power that you have, the anointing that you have came because you are dependent unto Him. Ngeke ngasho one of the Sundays ngathi i-anointing i-beautiful mayiphethwe umuntu ohumbled. Hubert Angel said the other day, the reason I laugh during services akusingoba ngidlala, I'm being humorous or sarcastic. No, uthi ngihleka ngoba ngifuna understand ukuthi uNkulunkulu akakhulumi nawe because you have a stern face. uNkulunkulu uyakhuluma nawe even when you are smiling. It will become hard for people to understand ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma sihleka mangabe khona sohlezi sikwatile. That is why sometimes when ngixoxa nani sihleke la bese ngiprofet abantu to show you that the fact that siyaxoxa, you become a human but you are still a vessel of the Spirit. You still carry news from above. Next verse, Galatians 20 verse number 2 verse number 20. Akuseyimi ophilayo, kepha uKristu uphila kimi. It should be Christ that lives in you, not just you, but Christ that lives in you. And Constance funa usibonele wena ukuthi uyabona manje akusaphili mina, sekuphila Kristu ngaphakathi. Why? Ulawula indlela yokwenza kwakhe izinto. Ngiyangizwa mos ukulayela indlela yakulawula yakwelusa. He is God in your life. Ungahlala phansi, Constance. Next verse, Romans 6 verse number 6 to 11. Amen. For we know that our old self was crucified with him so that The death of Christ requires the death of pride. First, the death of what? Of pride. Funa kufe baba lo moya womkunkumela la ngaphakathi kwakho. Lo moya womkomboshela izinto. IBhayibheli lithi anguNkulunkulu akakunkomboshelanga ukuba uNkulunkulu wehla wezemhlabeni. That's what the Bible says. So the first thing ukufa kwaKristu kwa-introduce not cars but the death of pride, because i-pride is the assistant of the devil. Sine pride ngane zakwethu. Sibuswa i-pride bazalwane. Umuntu angathenga i-prayer shawl uzizwa mkhulu kunomunye. Nenzeka lo thenga i-prayer shawl akathandazi kwedlula lo ongayithenganga. Ngoba abanye beni i-prayer shawl yenu into yokusweka. Angisayi understand ukuthi eyani iyini why sinayo. Mina. Number two, the death of Christ also introduced the death of self-will. Akuseyona intando yami. Siyabuzwa ukuthi akusesimo ophila kumina kodwa uKristu ophila ngapha. Self-will, sengiphila ngentando kaJehova. Sengiphila ngentando. Kunabantu ngenza ukuthi ebengeke sibaqolele, besingeke sibaqolele. Kodwa because sengiKristu ophila ngaphakathi kithi sesibaqolele manje. Kunabantu ebengeke siphinde sisebenzisane nabo kodwa ngoba sekuphila uKristu ngapha wesus now ngifuna kunishaya lento ibe deep kamnandi. Asibaqoleli ngoba sesaba ukulahlekelwa uJehova. Sibaqolela ngoba it's in our nature to forgive. Ngizoleke. So I forgive ubaba Mondlane. Uyangizwa ngoba ubaba Mondlane. Hayi ngoba ngesaba ukuthi ngiyolahlekelwa ubani uJe. Hey, it's now in my nature. Ngiyangizwa mos. It's now in my lokuqolela sekula ngaphakathi. I-orange ngeke liphume ilamula ngaphakathi. I-orange liyokhipha ijuice yani. It's in my nature to forgive. I forgive because I was forgiven. So I see the value of forgiveness. That is why I forgive other people. So manje kuseyona self will, seyiwill kaJehova, sengiphila intando kaJehova. Kunabantu bengeke sikhulumisane nabo, sesiyakhulumisana nabo. Do you know why? Siphila intando kaJehova. When the devil was present in the book of Job chapter number 1, God didn't rebuke him. God spoke to him as one of his sons. But he was reminding him that you don't belong in this realm. You belong in a lower realm. Then he went back to the lower realm. Have you seen my servant Job on earth? Not here in heaven. Ambheka uJob la. Le dimension akuyo ngapha angeke uyithinte. Wena ungathinta i-dimension akuyo kuphi emhlabeni. Yazi mase ukuthi abanye abantu abasithakatha siyakhuluma nabo ngoba siphila intando kaJehova. Ubani omunye uphethe verse la? Phone. So that the body ruled by sin might be done away with, that we should no longer be slaves to sin. Uyabona ukuze ungabi slave sesono ufuna uvume uJehova kuso empilweni yakho. Wazi ukuthi la ngikhona kunoJehova. Uyotshontsha njani wazi ukuthi uhamba noNkulunkulu? Uyoganga njani wazihamba noNkulunkulu? Because now I fear God more than people. So wherever I am, senginoJehova, beke kube corrupt ngihamba noJehova. If I know that I'm always in the presence of God, I don't need to sing, to praise or to pray for me to be in the presence. When I wake up, I'm in the presence of God. So once ngaba nayo mentality leyo, sengekusoneka ma, sengisakhona ukubona. Why? Because my personal ambition sekafile, uvela ambition evela kuJehova, ngoba ungazenza izinto emhlabeni, bafika ezulwini bathi bowuthunywe ubani. Make sure that what you do is in the will of God. Is in the will of fleshly desires. Ayafa ma fleshly desires. Sibuke amashayina njengoba siyawahalela. Qhubeka. Because anyone who has died has been set free from sin. If you have died. Ngakho lithi thina nawe sabethelwa kanye naye. Bese lithi sangcwatshwa kanye naye. Bese lithi savuswa kanye. Now we are in the other side or on the other side. Why kunjalo? Kunjalo ngoba isono sesinamandla okusehlulekisa. When I believe that I'm now in Christ, move with God, live with God, I am forgiven, I have been born again. Now, angeke ngisakwenza lokwangale because sekunomnqele between mina nesono. Sekunomnqele between mina nani? Nesono. Independent living. Kunabazalwane ngahlala phansi naye. Kunabazalwane because bayakholwa, they experience now basifaka bona conscience. Now basitshela bona ukuthi bafuna baphile sinome kanjani. Ngoba bayakholwa. Athi uMpostoli Paul, does it mean now that because there is grace I should continue to sin? Athi God forbid, because grace is not a license to sin. The fact that people know that there is a blood of Jesus or the blood of Jesus that washes away sins, bantu sebona noma sebazi ukuthi bayona, kanti iBhayibheli lisho kahle ithi igrace ayisi license yokona, ayisi license yani. Yazi mina ngikhuluma nama disciples la, ayisi license yani. Independent living, umuntu aphile sinome kanjani, aziphathe sinome kanjani. Ufunda lethi. Incwadi kaJohn 12 verse 24. Ngiqinisile impela ngithi kini, ngaphandle kokuba uhlamvu lukakolweni luwele emhlabathini futhi lufe, luhlala luwuhlamvu lunye nje, kodwa uma lufa, khona ke luletha izithelo eziningi. This now is a proof that before God trusts you with what we call resurrection power, He first leads you to crucify self. If sikushumayela ingekho lento ethi uyazi ufuna ngimshiyele umuntu omdala ngibe umuntu omusha, mangabe ubuyindoda ubheda uthi no, yabona manje ufuna ngibe faithful kumkami, ngibe faithful kubantu abami, ufuna ngibe inhloko yalomndeni, yangizwa Muslim? So ukuthi the old self ebekabelieve le intweni zokuthi uyahlusha umfazi, uyashaya umfazi, uyathukwa umfazi, ngoba barekoda nabafazi lamalanga, bakuposta ku social media, uyothi usathuka lapha nje, usathukana umfazi athi awuthi ngithi, ngemva kwalokho bese ufaka ku-social media, baphawula ke ngopawula ku-social media, ngoba kulabo Pauline ungazi ukuthi abanazo izono zabo, ungazi ukuthi bona ba right, ungazi ukuthi bona banayo inkinga emishadweni. So now kufuna bese decide, because you're now in Christ, indlela engiphatha ngayo unkosikazi wami seyashintsha manje because I am now in. There is no crown without the cross. Bazalwa bafuna ukuhlonyeliswa ngoba bayakwazi ukukhwelwa shabalala sebelebele shabalala shabalala sebelebele. I'm telling you, bazalwa, le ndlela abehla ngayo, bashone ngayo phansi, bafuna imihlomelo. They want a crown, but they don't have the cross. Sinamakhwekhwisi, but mama kwabuza amakhwekhwisi ukuthi ningcwele na, are you living a holy life? Bawuthi kumani kancane, them them thaba tham them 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 thaba kama tham tham, ukuze ithomoyisi ukuthi njengoba ushaya ithomoyi kangaka ujulukile nje, sicela ukubuza ukuthi ngabe uyaphila ubungcwele na? Hayi, hayeke hayeke, bawumbuza leyo nto, into ayenzayo ushaya izandla kwenye indawo, hayeke ithi ethe uthi lamasai, ithi ayisebenzi, ithi lamasai ayisebenzi ithomoyi if singayigcini imithetho yakhe. Seyifunda izolo lasenjalo, ithi mawungithanda uyogcina. So singaqhwexwa kuze kuyovalwa. If lokho kubhalwe la, Joshua 1 verse number 8 lithi. Lamazwi akangasuki, incwadi yomthetho ayingasuki elimini nasemlomeni wakho. Lithi woyilondoloza uyigcine, bese liyaqhubeka lithi wobheka ukuthi wenza konke okulotshwe la, bese uyaphumelela. But into efuna ukuyibamba kakhulu abantu kuya ngaphambili, thatha thatha, anenze so, anenze so, kuhlezi kunesitayela esisha samathomoyi. Njengoba si-dedicated kumathomoyi, angilwi nayo, nasekukhokhweni funa sibe dedicated nasekufuneni uJehova. Singabi dedicated ukudansa esontweni, kanti sidansa under a wrong covering but the right roof. Ipulpit sekwangena noma engayini, ngoba isigebengu esikwazi ukudansa sezohola amathongo east, akaphenduki net ukugquthi ukuhola lo muntu. Uvela usuka ezweni, akabuzwa noma usindisiwe noma usindiswanga, as long nje khona ukuthi chethe nje nikhona, kodwa bamnikeza imic, ubhodla ubhiya noma kumemeza, akabuzwa ukuthi usindisiwe na, akabuzwa ukuthi uyamazi Kristu na, kubuzwa nje ukuthi uyakwazi yini ukushaya ithomboy, unama followers amangaphi ka TikTok. Kunabantu ababonile ukuthi no, nangena ngelayini lokusindiswa esontweni kuyongithatha isikhathi ukuthi ngiye phambili, ba create ama TikTok pages, bashaya ithomoya, sebayamenywa manje ukuthi bayoshayisa abazalwane ithomoya. Noba memayo akabude, ngingathi ukuthi noma ngiyamzonda, noma ngingakhuluma, noma ngingangithembisa, noma ningathatha le party le ngiyifake, ngimele uJehova, ngimele uJehova. Sikhiphe imali yesonto sinikeze ihamu, siyeke ingane enoJehova. Ngabe sithatha leyo mali siyayisupporta, but sithatha imali yesonto siyinikeze ufebelina. The reason Constance ingakhona ukumema abafundisi kule insuku zokugcina, uJehova ungambulele, balalana bodwa. I-guest speaker ilala nomfundisi. Sesiyakumema lana, sibuka indlela odansa ngayo. Hey man, hey, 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 thina kuyasela mama kaPeter, sithi hayi, khona khona into la, siyayibona yona lento, kodwa khona into ela kune purpose emva kwalento, kune yabona. Mina ngiyangitshela kanti kuyafuna yonke, lithi iBhayibheli, hlolisisani. Ungabuki ukushumayela komuntu, ungabuki ukuprofetha komuntu, ungabuki ukudansa komuntu, ungabuki attendance, lithe hlolisisani komoya. That is why amasonto abheke phansi, ngoba noma aqala ingoma kubomama uye othakathayo, noma aqala ingoma kubomama uye obahlebayo, noma aqala ingoma kubomama uye onanabantu. Angisho njalo, nkosi yami, lapho ngathi umama awuhlabele mina namhlanje, uprofet ugudla awuhlabele mama. But anything is possible if singamhloli umuntu. Umuntu angahlabela abe nezwi nemizwilili, izwi lama-idols. Lithi iBhayibheli, ngey'ndebe zabo zomlomo bayangidumisa, kodwa inhliziyo zabo ziphelelene. Mina ngiraise ama-disciples, mina ngiraise ama-disciples. Bamlandela umuntu ngokulandelwa abantu, mlandele ngokulandela uKristu. My God. Independent living. Before God will trust you with the resurrection power, He will first lead you to crucify self. To crucify? To crucify? Nayi le part ebengiyifuna kakhulu. John 7 verse number 17. Nime ngeenyawo. Uyakhumbula ukuthi bakutshela ukuthi mina nginemithi. Nayi le mithi yami. Nayi le bufen yami. Nayi le alcohol yami. Nanka lama painkiller wami. Anginaso isigodo mina nginampandle nginoJehova. John chapter number 7 verse number 17, James 1 verse number 22, John 14 ngathi silifundile le verse number 21, verse number 21, John 14:21 angikhumbuli silifunde. John 14:21 ima ngeenyawo zakho. Deuteronomy 28 verse number 1 and 2. Cela emi Deuteronomy akazi ukuthi ngoba phela ngiphethe amafoni. Ngawo ngithi mina funa ngithenge nama iPhone la. Noma ngithi nginisaphaze, nginisaphaze. Amen. Saphaze nje ama iPhone. Benginiyela phaka iStorm ngifunele iPhone 18 Pro Max bathi sengakaphumi. So otherwise.